into eziningi ufuna asinake nithini. Thina njengabazali uma sinikhuza njengabantu bethu ufuna ukuthi nani nizame ukusilalela ungasho ukuthi hey uyabheda ngoba manje kuba buhlungu bani kuba buhlungu kimi mase ngusu ukhaliswa kwini ukufa ngingakwazi ukuzokuthini manje uyahamba ukhala esibhedlela wazi ukuthini futhi kukhona izifo eziningi ezikhona khona ama-TB ahlukeneyo obathi ADM leso sifo leso bathi TB enkulu leyo TB enkulu iyasanganisana umqondo iyakulahla umqondo usangane kakhulu ungasuthi uphethwe yini kunezibhedlela ezimbalwa eziyelaphayo njengala kithi isibhedlela sesikhiphi number 1 iMangusi le phansi bayilapha iMDR ivele iphele sona ngibe nazo ke mina izingane ezibe nayo iMDR hayi angizange ngibe nazo ingakho ngithanda ukuxoxa lokho ngingenamahloni nawo ngoba uma ngifihla isifo ngufihlela wena ubuzongisiza ungichazele hayi mfowethu hamba lapha sihambisela hamba ucheck yiba nesibindi uyenza into kanje uzoba right enyangeni ezingengakanani uzokubona usuphila suhamba sewuyaphila manje usushashe wangisiza ukhona ke nami ngamsiza ngimtshela nje hey muthi ukuhlala phansi sukuma hamba kwadokotela uzoba right unjani manje u-right uyaphila ungamphika ukuthi uthathe amaphilisi wathatha amaphilisi wawahla u-right manje uphelile amaphilisi ngathi mina uzokufa ma uhamba ucabanga ubukana nomunye eceleni ukhona vele abanye abantu abakwazi ukutshena omunye umuntu ukuthi akagcina athola usizo uyahluleka ukuthi amthile kanti ufuna sisizane sitshenane yani lapha nami ngasizakala la uzosizakala ngicabanga ukuthi ilokho bengithanda ukwedlulisela kubantu besilisa nakubantu besimama bangamantombazana abakakhulukala abasezingane ukuthi abayinaki impilo yabo bengabi namahloni nokugula ngoba ukugula khona kunamahloni nawo ofuna ukuqaphela yilokho ofuna ukusiza ukuthi ukugula akunamahloni nawo nami angingabi namahloni nawo asikunqobeni ke bafowethu sonke siphambili siyathokoza.